Usuku oluhle bazalwane bomdabu. Sasho kini ukuthi uhlelo lwezinto ezinhlanu lukamongameli beluwukuchitha isikhathi lugcwele izimbobo. Futhi ngeke lufeze lokho okufunwa abantu bakuleli. Sathi kini konke kwakuwukuzama ukubamba intukuthelo yezakhamuzi thina abathandi bezwe. Manje sesiyazi ukuthi abantu bangaphandle bathuthwa ngamabhasi besuka endaweni eyodwa beya kwenye. Amabhasi asuka egcwele, kodwa efika emngceleni sekusele abantu abayi-10 kuphela. Kuyadabukisa indlela lekini ephatha ngayo abantu bomdabu. Ake silungise lokhu okuthiwa yinkulumomanga yokufika kwabantu abangabhalisiwe. Uma umuntu engumuntu wangaphandle otholakala ezweni ngaphandle kwemvume, lowo muntu usiphula umthetho. Inkinga akukhona ukuthi akabhalisiwe noma abanamaphepha. Inkinga enkulu ukuthi abantu bangaphandle bakhona ezweni ngaphandle kwemvume esemthethweni. Ngakho ake sibabize ngendlela efanele. Bayizigebengu okufanele ziboshwe nje. Noma nini uthola izinombolo ezivela kwabezindaba baseNingizimu Afrika, ungazethembi ngokuphelele. Buza njalo ukuthi yimuphi umqondo noma injongo abaphusha yona. Kodwa kulokhu ake sisebenzise inombolo ethi 53,000, sithi njalo ngenyanga bazokwazi ukukhipha abokufika. 53,000 ngenyanga sibanga izinyanga eziyi-12 kuba 636,000 ngonyaka. Ake sisebenzise inombolo elinganiselwa izigidi ezingu-20 million zabantu bangaphandle ezweni. 20 million divada ngo-636,000 kuba iminyaka engu-30. Lokho kusho ukuthi ukuthumela ekhaya abantu abangaphandle abalinganiselwa ku-20 million kungathatha uhulumeni iminyaka engu-30. Lokhu futhi kusebenza makuthi abekho abasangena abasha noma abazozalwa. Eminyakeni engu-30 kusukela manje, abaningi bethu sizobe sesishonile, intsha izobe isiyogogo nabokhokho. Uhlelo lwezinto ezinhlanu aluzukusebenza. Nansi indlela elula. Akuvalwe zonke izikole zomphakathi, amanyuvesi, izibhedlela kwabangaphandle, kanye nezimvume zokusebenza kubantu bangaphandle. Kushiwe kuphela abaphathi bezinkampani ezinkulu ezingaphezu kuka-600 million. Ezinyangeni ezintathu iningi labantu bangaphandle lizobe selihambile ngaphandle kwezindleko kuhulumeni. Bantu bomdabu asisoze savuma uhlelo oluthatha iminyaka engu-30. Okukhulu abaxhasi balo lolu hlelo lokusikhipha ezweni ngeke babavumele ukuliqeda. Ingakho sidinga ukusebenzisa indlela engekho kosopolitiki yokubamisa sibasuse. I-force majeure. Hlangana muntu omnyama wezwe, sibakhiphe silungise izwe lethu.